wesisi wami, yazi ngixoxeleke nendoda yakho lo ngichomela ngayo mina. Yaqala la kumina, yangisho yangitshela ukuthi uyangithanda. Ngangisayicabangela ukuthi ngangisafuna ukuthi phela indoda uba uyithi kushela ukuthi usayithanda. Ngangisayicabangela ukuthi ngizothini. Ngangisacabanga ukuthi ngizothini. Wena vuma zonke. Dane wayiqoma ekuseni kusavuma zonke. Wayiqoma ekuseni kusa. Jikijiki wazala ingane. Hayi. Nami sengabuye nje sazoba yeyami. Hayi. Nami ngisangazala bese ohlala ndawonye lapha. Yavele singabandawo singahlala ndawonye. Futhi sifela indoda la ngiyabona uzukhetha ukudayisa umuzi wasekhaya isenti nje ngoba sifela le ndoda nje. Ingakho mina mangabe ngikuxoxela ngalomuntu ungiziba ngesisikhathi ungaphumi nama solution. Ngithatha leli thuba ngibingelele umbukeli weBlack Life TV on another episode of Izinkinga Zomndeni. I am uMlangeni uMagasela. Namhlanje ngibiziwe umndeni wakwaNdlovu. Bathe asike sovela ngoba khona udaba nje abasiphathele lona oluhlangene nazo nje inkinga zazo zomndeni. So yazi ukuthi every time when you see us on this episode sesikhuluma nje sizama ukusiza as iBlack Life TV imndeni sixazulula inkinga esuke zikhona. Right now I have my sister eduze kwami. Ngizokubingelela ngikwamukele kwiBlack Life TV. Ngicela ubingelele umbukeli. Sawubona mbukele ekhaya, umpume wakaNdlovu lokhulumayo. Ngithe angibize abaka Black Life TV ngoba nginenkinga yami la kasisi wami omncane engamshiya ekhaya. Manje ngiyezwa ngamahemhem thi usisi wami udayisa ngomuzi ekhaya. Manje njengoba nginibizile ngicela ukuthi ningixazululele inkinga ngosisi wami. Angitshela ukuthi inkinga ngabe kuphi nje bese edayisa umuzi. Uzwa ngoba wena ukuthi umuzi uyadayisa sithanda? Ngizwa ngabantu bayangifonela abanye kuthiwa nje abantu bayashintshana umuzi bayafika bezobheka ngesisikhathi bamfica abanye abamfici bayarawunda nje umuzi sabantu abawubukayo ukuthi ayi bazowuthenga ngizwa nangomakhelwane. Ninompume nihlobene kanjani? Nizalo mama oyedwa? Sizalo mama oyedwa. Sinaye sizalo mama oyedwa ubaba oyedwa. La ekhaya umuzi kaba? La ekhaya umuzi kagogo. Sakhulela khona kodwa nomayo sahlala naye lana washonela lana sakhulela la nje sisonke siwumndeni la ekhaya. Okay. Edayisa umuzi wena sisuhlala kephi? Mina ngokuhlala ngihlala nendoda yami engayiqoma noma ingangikhokheli baba wengane zami. Ngihlala naye la ngihlala khona naye. Sihlala naye ngicasi sengihlale naye iminyaka eyazi abamthathu. Okay. Yebo. Ukuhamba kwakho la ekhaya kwakuyini mhlawumbe if uyakhumbula kahle? Noma sengingakhumbula kodwa ngicabanga ukuthi ngahamba 2022. Ngisuka la ekhaya. So ukuze nje uzobheka ngiye ngize kuzobheka noma mekuphela inyanga noma inini nje ngoba isekhaya ngike ngifike. Nagcina nini ukukhuluma nodadewenu? Udadewethu njengomuntu oyiphuzelayo ngingamfici ngibuye ngimfice. Kodwa nje ukugcina ukukhuluma naye mhlawumbe sino 6 months ukugcina nje ukuthi ngikhulume naye kahle. Yebo. Yo ezinye ihlobo mhlawumbe nagcina nini ukuhlangana nazo noma khona izinto eniyenzenze nje mhlawumbe ezamasiko la ekhaya mhlawumbe kube nomsebenzi something like that? Lokho ke selokhu kwashona ugogo. Sagcina mhlawumbe ngokushona kwakhe ugogo sifika sizogeza sigezele nje wasekushona ugogo. Ugogo ushona nini yena mkhumbulo? Ugogo ushone uma ngingaphazami ugogo ushone 20 last year mengicabanga. Vele wena uhamba mevele usumshila ugogo ehlala la ekhaya. Bese ngivela ugogo ngahamba vele ugogo esakhona yena mina ngahamba. Yebo. Okay, so ufisa sikusiza ngane zeBlack Life TV? Bengifisa ningisize usisi wami ke ningibuzele yena ukuthi mhlawumbe isiphi isizathu sokuthi aze adayisa umuzi. Akangitshele ngoba angazi mina ngiyacinga ngithola ukuthi yini inkinga. Uthe ukwambuza kodwa yena? Ngeke ngambuza kodwa ngiphendula ukuthanda kwakhe. Ngeke ngambuza ngiphendula ukuthanda kwakhe njengomuntu futhi ohleze ephuzele. I hear you. Imake mhlawumbe ungangitshela nje kancane nikhula umuntu onjani sesakho isikhathi omunye umuntu mesakhula uyambona ukuthi lo kathi uyahlupha nje ngenilanga ngagcina ehlalisa eminyango umuntu onjani nje yena ke hayi ekhula yena umuntu okhuzwa njalo vele kuba umuntu onjalo nje ekhuzwa njalo ufuna kuzwakala ngaye.
So uhlala yena la ekhaya? Uyena wahlala ekhaya wasala wagada umuzi. So uma edayisa umuzi uzowenze njani ucabanga? Uzohlala phi? Angimazi ke. Ngingezwa ngaye ngathi bengingezwa ngaye ngempela ukuthi imedayisa umuzi ikuphi okunye okuzomsiza ngoba phela wona umuzi lo esiwaziyo. Mhlawumbe sengingezwa ngaye khona konke lokho engifuna ukukuzwa. Ngiyakuzwa dadewethu. Kuningi nje nama kusekhanda lami ngiyacabanga ukuthi okay mhlawumbe medayisa umuzi uzothenga uzohamba uhlala eflatini itayitela libhalwe bakhozi la elokishini because nami I grew up kaMashu yabo. So kuba khona itayitela yabo incwadi yomuzi kubhala ukuthi yena umeshona mhlawumbe umnikazi womuzi oba abanye ababhaliwe. Awukazi uyibona into kanjalo. Hayi ngagcina libhala ugogo nje itayitela bese singakaze mhlawumbe sikwazi ukulishintsha ukuthi libhalwe ba. So kusho ukuthi abazukulu bagogo umuntu automatically falls under that. Yebo. Ake sizama ukuthola ithimba yabo. Sizama ukumthola usisi abe khona mhlawumbe naye echazela iside like le story ngenzeka ukuthi lokho ocabangayo akukona. Kodwa engithanda ukuthi ngihlezi ngibabuza abantu ukuthi if kuthiwa uyavuma uthi I know ngiyawudayisa umuzi wena uzocabanga ukuthi ikuphi mhlawumbe ngabe isolution ongafisa ukusiza ngami ethi uyawudayisa or methi akawudayisi. Angafuna ukuthi ningisize ngakho isixazululo sokuthi angitshela ukuthi uzohlala lapha enudayisa. Nanokuthi lo mali uzoyenzani. Yeah. Futhi waye engakhulumanga nawe. Nokuthi waye engakhulumanga nami. Yeah. Uba umdala between you, uncane yena umdala. Mina ngimdala. Oh. Mina ngimdala unaye. Okay. Ake senze njena ke Mandlovu azama ukuthola usisi wakho kwamanje. Nje usizela ke nawumbukele weBlack Life TV uMandlovu echaza udaba lakhe lomndeni ukuthi usisi wakhe udayisa umuzi uyamsola allegedly ukuthi udayisa umuzi because yena uthe membuzo angamnikeza impendulo eqondile. Right now azama ukuthi ithimba simthole ayikhulumele yena usisi achaza ukuthi umuzi uyawudayisa udayise ngaphansi kwasiphi isizathu icommunication igebe. Right now please make sure you do subscribe, like and comment. Ngiyabuya. Kuthiwa indaba ayihlangani kodwa abantu bayahlangana. Thina kwa Black Life Traditional Pharmacy sithi amanzi lapho akama khona ayophinda ame futhi. Ukuze ubuyise isithando sakho, luqale phansi uthando lushisa amalanga. Faka i-order namhlanje uthole isikhafulo sokubuyisa umuntu wakho. Isithando seminyaka esikade saduka noma ngabe udukizolo. Ukuze ufake i-order shayela u062 219 7748. Thina umsebenzi wethu ukudilivela wena mawufaka i-order magumba manomhlaba akukhathaliseki noma ukuphi. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sesivele sahamba ke kwahleleka ngendlela ehlezi sihleleke ngayo samthola usisi. Umpumelo, umpume wena? Yebo. Umbali usisi. Sabona sisi unjani? Ngiyaphila. Ngiyaphila umlangeni mina Magasela from Black Life TV sibiziwe la ekhaya kaNdlovu sibizo sisi wakho kunenkulumo nje afuna ukuthi nikhulume njengomndeni akuliwa namuntu ungathuswa yilutho ungawanaki nje ama camera ukuthi nje sifuna ukuthi senze sure ukuthi everything is recorded yabo. Usisi uthe ecela simsize la kodwa ngifuna kubo yena usisi oyichaza udaba ukuthi yini afisa umsize ngayo. Sisi awuphinde umxoxele lokho kade ungixoxela kona. Ngifuna kuze from the horse's mouth ngoba ngagcina mhlawumbe mina kube khona ikhohlwayo ukuthi uzweni ngomakhelwane and ufuna ukwazi usiqinisele nganani lokho. Sisi wami ngicabanga ukuthi uyaphila. Ngiyaphila sisi njani? Hayi nami ngiyaphila seside isikhathi ngakugcina. Bengizama ukukufonela kodwa ngingakutholi. Bengithi sisi wami lana ngithi ngizokhuluma la ngento engizwayo engizwa abantu beshintsha shintshana ukuthi engathi wena uzama ukudayisa umuzi wala ekhaya. Sebebaningi abantu abanye bayangifonela abanye mengihlangana nabo ngisho edrobheni bayangitshela ukuthi hayi umuzi uyarawundwa impela. Manje ngithena ngizobuza ngicela baka Black Life bezongisiza ukuthi ke sizokhuluma ngicela ukuzwa ngawe. Hey sisi mina angazi ngudayisa umuzi uzwe ngoba noma ngengikwazi ukusho igama lomuntu kodwa nje bayasho baningi ukuthi impela hayi uyawudayisa umuzi. Hayi mhlambe uzwe wrong. Mina angazi ngudayisa umuzi ngawudayisa kanjani umuzi sihleli sonke ekhaya. Kuma ubona umuzi wethu angazi ngudayisa umuzi. Lo zakutshela lokho nje ngoba yini behlushwe yini. Umuntu mengena la ekhaya manje ungena ngoba kudayisa umuzi. Abantu bayangena la ekhaya noma inini. So akuchaza ukuthi lokudayisa umuzi lokho.
Awukaze wena udayisa umuzi sithando sami? Hayi angikaze sisi. Labantu abafika nje nama-briefcase berawunda umuzi mukhona bakhulume nawe basuke bekhona into abayidayisa mhlawumbe. Abantu bayafikela bayidayisa namalineni abantu. Kunabantu omakhelwane labadlula besibeyidayisela amalineni ngoba kusikho ukudayisa umuzi. So uyakuphika nje ukuthi umuzi uyawudayisa? Angikazi. Angikwazi nje lokho. Isiphi isizathu esingekwenza ukuthi ungawudayisi ngoba uhlala wedwa ngithi? And usisi wakhe akahlala ekhaya. Uthi wahamba ngabo 2021? Yebo sisi. Kushona ugogo. Ngawudayisa kanjani ngoba lona khaya lethu sonke lili. Uma ngidayisa umuzi ngizothi mina ngizohlala phi? Ngoba likhali sonke lesikosashiya isona nabazali ngadayisa kanjani ekhaya. Hayi, kusho ukuthi labantu abasebezofika bahlala basebedayisa amalineni bewafake kuma-briefcase. Amalineni. Ezinye izinto phela abanye badayisa ingubo, akunamaphara adayisa izinto, kunamaphara adayisa izinto afika khona emasitesini basitshengisa bayidayisele. Okay. Sisi mina ngena kumuntu othanda ukuthi ngithatha ama-side emndenini. But ngizokubuza kodwa kuwena okugcina. Yabo ukuthi umuzi uyawudayisa noma udayisa? Angudayisi. Okay. Sisi umuzi awudayisi. Uyamkholwa methi akawudayisa umuzi? Ayi anginakho ukumkholwa ngoba la bantu abathembekile abake bangitshele. And sisi wena umuntu ohlalayo nabantu vele uyathintela kancane. Kakhulukazi nje lo mama one-joint lapho uza khona uyena oqinisekisayo ngoba uthuka kumemeze nalokho ngisho siphuzile. Ukuthi umuntu wakugaxelisa ulojwa luhlala naye wamxoxela mhlawumbe noma udlala noma ungadlali? Ya, mhlambe ngelinye ilanga siyiphuzela nje. Ngake ngabaxoxela abangani bami. Mase ngidayisa lo muzi, kungaba nani sitholela imali nje, kungaba nani. Ngoba sisaba ngasahlala ekhaya, nami ngingabona ukuthi ngihlalaphi. So ukudayisa mhlambe ngenze kube into elula. Ngangiyixoxela nje. Ngangachaza ukuthi sengiyawudayisa ngalokho. Wakwayixoxa. Ngake ngayixoxa indaba sihleli siyiphuzela nje. Sishayile kancane. Percent inyuka wathi hayi yazi wabuka. Ngangicabanga ngangasho ukuthi ngalokho abahambe ethi ngiyawudayisa umuzi ngalokho. Kwase kuyenzeka ke futhi kube khona nabantu abadayisa ke indaba ke mhlambe bamtshelile kangaka. Kodwa ngaze ucabanga into engaka kukho konke ke ngomuzi ke. Lana esenza khona izinto ke kukho konke ke nje ngaze uyicabanga into enjalo. Ngoba phela sishisa impepho lapha ekhaya imisebenzi siyenzela khona. Uyicabanga kanjani nje into enjalo uma umuntu nje uphila? Hawu singahamba siyocela naseyihlotshela ukwenza izinto ukuthi ngiyawudayisa bakuma ukuthi ngiyawudayisa singahamba siyocela ukunokuthi ikhaya uma ukuthi ke ngiyadayisa kunokuthi ikhaya lihlale kanje ukhona nje phela ukhona nje mina ngithemba ukuthi wena ukhona njengosisoma omncane. Hawu mina phela ngibuye ngizihambele nje kufanele kuhlala ichachasa amaphara nami ngibuye ngizihambele ngiyamngizile kumuntu wami. Sisi uyawudayisa umuzi wala ekhaya noma udayisa? Ngayixoxa khona indaba. Sakuzwa lokho. Ngayixoxa indaba kuMsisi. So khona wake wangithinta wathi uyawudinga umuzi. So saxoxa ke akunakanga ke mthixoxeni kwethu mhlambe yena useqaba useqoqa serious indaba. Sake sayixoxa indaba nomunye wathi nje hayi yena uyawudinga umuzi. Into ekhona nje leyo. Sisi uyawudayisa umuzi wasekhaya noma udayise? Khuluma into eyodwa nje mntakama ukuze sizoba nesixazululo. Ukhona ofikile wathi uyawufuna so bese ngicabanga ngithi mangudayisa ngizodayisa malini. Kodwa ngoba yintama angakwenzani kanti kangaka ukuthi usungaze ucabanga into enkulu kangaka kanti ngoba ngiyakubona ngathi ushuthi usulwa nami. Kuyafana nje awuhlale ekhaya uhlala kamuntu wakho. Nami ngizobona ukuthi ngihlala kamuntu wakho lapho uyazi ukuthi ubuye ungangiletheli nemali usuke uthi angidleni ungangiletheli imali usuke uthi angidleni nginake ubani. Nami ngihambe ngiyozibonela usudayisa umuthi sizoyidivide nje imali mase siyitholile nawe uzoyithola nami ngithole. Usuyavuma manje? Ase ngaphela amandla. Usuyavuma umuzi uyadayisa? Umuzi uyadayiswa lesihlelo kona. Usisi wawunqena ukuthi ucommunicate nami ngichazele njengodadewenu ukuthi no sisi ngoba ukho la ekhaya ngicabanga ukuthi ngenze kanje yini yakwenza ukuthi ubone ngabalekile lokho. Wayezonqaba nje lebentshela ukuthi ikhaya lethu leli ikhaya lethu sonke leli wayezonqaba kanti mina ngihlela ekhaya ngiyastrugglisha. Wayezonqaba ngingazavuma. Uzonqaba sisi
Noma uzombonisa ukubaluleka ukuthi umuzi ungadayiswa. Ngangizombonisa ukubaluleka. Ngoba nawe uganile angithi. Yebo, angiganile la ngikhona ngihleli and umuntu wesilisa uyashintsha. True. Nami angangishintshela noma inini. Lo muntu engihleli naye angikhokhela uyazi usisi wami. Ngizele nje kuphela naye. Hayi ngoba nakho mhlawumbe wangikhokhela. Ngizele nje kuphela sineyingane. Nami ekhaya ngabuya noma inini. Abantu bayashintsha. Ucabanga udayisa malini umuzi? 3,000. 50,000. 50. Izwani Yebo. nje. Angikuzwa uthini? 3,000. For room? Yebo. Wawuzosifikisa lo 50,000 ngisho ukuthi uyawuthola ke mntama. Ukhona yini umuzi Waphela wa50,000? ongabiza leyo mali. Ngangize usheshe uthengwe phela. Ngangize Khona usheshe uzoyiphuza uthengwe imali. uthola imali. Shuthi khona imali Hawu. uzoyiphuza. Kanti kunani? Sisu 50,000 angithi uyawazi. Ngiyawazi. Sheshe uthenge. Mase mangizithi imali encane ngeke uzosheshe uthengwe. Yazi ukuthi imizi iqala ku 200,000. Wena uzokudayisa u50,000. Kuba lula phela umuzi moshibhile. Wesisi wami, yazi ngixoxeleke lelo dakhe lo ngichomela ngayo mina. Yaqala la kumina. Yangisho yangitshela ukuthi uyangithanda. Ngangisayicabangela ukuthi ngangisafuna ukuthi phela indoda uba uyithi kushela ukuthi usayithanda. Ngangisayicabangela ukuthi ngizothini. Ngangisacabanga ukuthi ngizothini. Wena vuma zonke. Dane wayiqoma ekseni kusavuma zonke. Wayiqoma ekseni kusa. Jikijiki wazala ingane. Hayi nami sengabuye nje sekusazoba yeyami. Hayi. Nami ngisangazala bese ohlala ndawonye lapha. Yabe singabandawo singahlala ndawonye. Futhi sifela indoda la ngiyabona uzukhetha ukudayisa umuzi wasekhaya isenti nje ngoba sifela le ndoda nje. Ingakho mina mangabe ngixoxela ngalomuntu ungiziba ngesisikhathi ungaphumi nama solution. Shuthi usabambe lokho wena. Phela ngiyazi ngabe indoda yami egcineni. Hayi. Yaqala kumina. Funa mina umuntu walo hayi wamuntu. usizile ngokuthi Funa ngabe mina umuntu walo wamuntu. usizile ngokuthi wenze lento isoka ukuthi lakho. udayisa umuzi ngalizwe iqiniso ke namhlanje. Hayi, Futhi fele sis. ngigade kusukela namhlanje. Angithi wakhetha ukuzala kuqala wena. Wazala kuqala wena. hayi. Mina ngigijima ngaphela ngazala wena wagijima wazala. Mbalimani. Sengiyezwa. Wawumthanda manje wabe ingane kadadweni. Mbali wawumthanda usamdrayisela. Ngangimthanda. So namanje ubona ukuthi usangakwazi ukuthi umthande even though eseza leso sisi wakhe ingane. Nengane engakhe sisi. Nengane ezo3. Ngingamthanda ngingavinjwa yini? Ngavinjwa yingane lezi anazo. Nami ngiyakwazi ukuzala. Udadweni nje lona. Anivundlanga isizwe esodwa. Ngisihambe sohlala ndawonye. Kanjani? Vele medayisa ikhaya sami sohlala ndawonye usisi wami lapha yana. Ufuna ukudayisa ikhaya ngo50k wena. Bese uyohlala usondele eduze kwendoda yakhe. Kasisi wami. Ngihlala nosisi wami. Indoda vele suba yithi soba u2 ayikho inkinga. Sisulu uzoba nenkinga nalokho sisi. Hayi inkinga ngangizwe mandulo le. Hawu sisonto bayamgana umuntu oyedwa bengabandawonye. Indaba manje mina sidala ke indaba ungafuni isoka ndawonye ngimshiyele wena ke. Vele ekhaya lami ngicabanga vele waseqaleni kwakuwami. Hayi. Ukuphuze nje mbali ekseni mhlambe nje ngale ikhathi kushaya lekhathi uphuzile. Awu kuyaphuzeka sisi. Mengenza ukuthi ngi-understand ukuthi lapha inkulumo ine% noma inali percent. Hayi namhlanje alikho sisi. Alikho ngiyayiphilela nje. Ngiyayiphilela nje. Ukuthi befuna iqiniso namhlanje aziqiniso. Hlezi ngifisa ukumtshela. Yazi usizilwa biza baka TV. Ngaze ngitshela into ebengaphansi ngekade ngafisa ukutshela zona. Hayi ngiyabonga sisi namhlanje ukwazi iqiniso ukuthi kanti shuthi uyinyoka uhle nje uyinyoka kimi. Ngiyabonga naba Black Life impela ukuthi baze bafike. uNkulunkulu mkhulu ukuthi nje ngize ngikwazi ukuthi ngibize bona ngoba ngizohlala mina. Khulu futhi obakusazokwenzeka. Ngiyabonga nje ngempela. Oh my God, sisaqhubeka nokudayisa umuzi kasisi wakho. Umuzi wasekhaya. Usazoqhubeka ukudayisa umuzi wasekhaya. Usisi wakho angiboni ukuthi wena uyafisa ukuqhubeka udayisa bese ngoba usuthola iqiniso ukuthi kahle kahle niba ngumuntu wesilisa. Hayi bandla ngiyamcela nje ukuthi bandla awuyeke umuzi ngoba shuthi feke ngilindele noma yini. Shuthi ukuthi nakule ndoda usengangikhipha. Ngoba mina ngeke ngikwazi ukuthandana nendoda ethandana naye. Usisi wakho. Njengosisi wami shuthi okwami ukuthi ngilindele noma yini ekhaya ngabela noma yini ngiyacela ukuthi umuzi kagogo awuyeke. Uzizwa kanjani ke ngalokho? Ngicela ukuthi awuyeke. Yeke umkagogo usungayithatha ke indoda. Ayithi vele ufuna indoda wena. Ufuna indoda noma umuzi imali.
Nalowo muzi angitshela ukuthi uzobuyela kuwo. Mina mangithanda ngamkhipha kwayiwona ngabuyela. Ugogo wayebhale mina nakulowo muzi. Kwathiwa mina ngoba ngumagcina ngihlala ekhaya umuzi uzoba owami. Uyakwazi lokho? Ikhona kwitayitela lento eshoyo lo mndeni. Noma ngabhala itayitela ugogo yazi ukuthi umuzi owami. Phela kusebenza kanjalo. ePietermaritzburg lapha muhambe yakhona bazokufonela into ebhaliwe. Imibhalo ukuthi ugogo umnikazi womuzi usho ukuthi nonke njengey'ngane zagogo umuzweni. Mina nje sisingigeza izandla manje. Umzonda ngaleyo ndlela sisi wakhe yamthanda kodwa. Angazi. Awazi ukuthi yamthanda sisi wakhe. Ngigeza izandla sisi kodwa ngiyabonga sengibonga ukufika kwenu. Imani awazi ukuthi uyamthanda usisi wakho. Ukufika kwenu. Sisi uyamthanda usisi wakho. Bengeve ngimthanda umntaka futhi ngoba nginenhliziyo mina manje ngisamthanda. Yabo ukuthi inhliziyo enhle ngempela inakho ungakhokheli. Usisi wakho uyakuthanda kodwa wena buka awazi nokuthi uyamthanda. Kumanje uhalela ubaba oy'ngane zakhe usafisa ukuthi ujole na usabamba ukuthi wakwakushela years back. Labantu sebehlala ndawonye baney'ngane awubona ukuthi nawe iy'ngane zakho izingane zadadweni iy'ngane zakho. Awubona zizo-affecteka wena uma ukuthi ufuna ukwenza lolu qheke kwemndenini. Ufuna ukuyongena ubaba wazo. Ingane ziyazi vele ukuthi ngumama mncane. Kuzoqhubeka lapho ukuthi vele umamncane. Vele ingane ziyazi ukuthi ngumama mncane. Ungithanda kanjani? Kade wangigcina. Akazi ukuthi ngilala ngidleni, nginjani, ngi-right noma njani. But ukhulile Mbali, you can take care of yourself when it comes to that. Phela mdala fanele acinge ingane yakho ukuthi njani. Ungithanda kanjani? Noma ingane yakho ingaba na 50 kufanele ahleze enakekela enza sure ukuthi uyayiphakela. Funa ngibheke phela ukuze ngibone ukuthi uyangithanda. Akhona amatoho abambayo kodwa. Ngiyayizame lapha nalapha ya. Khona imali engenayo. Khona imali. Ukwazi ukuthi uyizondle ulala udlile. Yebo khona. So usho ukuthi usisi akunalutho naye mezamela iy'ngane zakhe ayithi nayo seney'ngane. Wena do you have kids? Unazo abantwana? Nginayo yethu. Sithando sami uzizwa kanjani? How do you feel? Ngisathukile. Kodwa-ke yini ekuthusa kakhulu ukuthi umuzi mudayiswa noma ukuthi kwamyeni kwandoda yakho le yafuneka? Sengithuse khona konke nje sisi. Konke. Kodwa-ke ngiyabonga. Kodwa nje sengithukile ngibonga ukwazi iqiniso. Uzokwazi kodwa ukuthi ungabusawudayisa umuzi sithanda sami ngiyakucela for umndeni. Ungabi nje selfish for once. Because njengamanje into engiyibukayo icabangela wena, ufuna indoda ucabangela wena, ucabangela usisi wakho ney'ngane zakhe. Ungcono ukuthi mhlawumbe imphefumulo ayikho ekhona emithathu enobaba nomama njengamanje. Mucabanga yena ubhuti usakuthanda yini? Ngeke ngithandi mase ngifika kuyini. Wacela ngikhuluma naye. Sengisikhathi. Awukhuluma. Kodwa ngiyazi mase ngiqhamuke nje kuyina. Ngithi phela hayibo. Ngangisakudayisile ngangikuthanda ngomtshela iqiniso. Ngamuphi unyaka nje mhlawumbe? Ngidala nyani before sisi wami nje. Ibu isigaxa phela lesi. Sisi mina sakusabona ukuthi ngikhulume nje sengiphela amandla. Sithanda sami. Ngicabanga ukuthi uyalidinga usizo. Ngicabanga ukuthi nawe njengoba usho ukuthi umagcino mhlawumbe nakho lokho ukuthi kufanele ube khona abantu abanginakekelayo, awuyiboni njengomuntu ofanele ayinakekele naye njengomuntu wesifazane. Because lento ukuthi uhalela umuntu kasisi wakho it's a sign ukuthi khona okushodayo kuwena. Engeke ngikwazi mina ukusiza udinga ocwepheshe. Ama-experts udinga ama-therapist yabo. Abantu abazohlala nawe phansi and bakwazi ukuthi benze umqondo wakho ubuye like wenze sense in terms of izinto ozicabangayo noyifisayo for umndeni. Ngase umqondo wakho ungakwazi ukubuya when it comes to that. Ukudayisa umuzi ngicela bandla mina personally ungayenzi into ebuhlungu kusisi wakho. Ngenilanga uzofika uncwatshoba. Khona omunye umuntu omazi ukuthi uyongcwaba akumele athi mntakama uba uyena lo sisi. Lo sisi wena uthi ufuna ngabi nalo ikhaya ulidayisa ngo50k. Yikho ade ngibuza lapho 50k I understand ukuthi malini. Uyakubona ukuthi khona iphutha kule nto yakho kade uzama ukuyenza? Ya, ngiyalibona khona. Kodwa iphela sayidinga imali. Imali ibaluleke ngidlula umndeni igazi. Hayi. Mhlambe singakhoxisa. Imali iyaphela. Singakhoxisa. U50k nje kuphela ngisho 3 days.
njengoba ubuye uyihlalele lapho ohlala khona ushaya iphesenti 50k bra no 50k Konke usheshe kuthengeke kumuzi mina imali mencane imali mebiza. ufuna imali noma ufuna ukuthi nje usisi wakhe ahlupheke Phela vele akahlala ekhaya uhlala lapha kude. kodwa nje bade chaza usakwazi ukuthembela kumuntu wesilisa mawukuthi umuntu wesilisa uyashintsha umqondo wakhe ngelinye ilanga ayenze njani nabuyele kephi Kasi hambe ekhaya yena wacala uzohlala lapha mase. wayazi kodwa uthi mene nenkinga uzobuyela ekhaya ngoba ugogo ukhona umuzi Hayi. uyalibona iphutha sandwa sami Yeah, ngiyalibona. awukhulume nosisi wakho umtshele ukuthi uyalibona iphutha mhlawumbe kuya phambili yini ocabanga ukuthi yenzeke ukuze umndeni ungahlukani Sisi wami ngiyakuzwa ukuthi uyakhalaza ukuthi ngidayisa umuzi. Into eyenzeka sahleli lapha yasiphuza. Lapha esavini so ngaxoxa. Ngingangixoxa nabo. Angazange ukuthi ngithatha serious indaba izibe ngaka ngizingidayisa umuzi. Kodwa nami futhi bengazenziki. Bengibona isimo nenqakeke engiphezulu kwayo. Kodwa ke manje sengiyalibona iphutha lami. Mase ngithi nje ngiyaxolisa ungangixolela. Hayi sisome ngakuxolela ngoba uyalibona iphutha ngingakuxolela nje kakhulu mntakama. Nami ngingazama futhi ukuthi njalo kuphela kwenyanga ngivele ekhaya manje. Ngithenga ukudla ngoba vele ngumuntu otohozayo. Ngizozama ukwenza kanjalo njalo kuphela inyanga ngifike. Nawe futhi ungakhathazeki mekukhona okushodayo ungifonele. Buhlula yini kuqaleni ukwenza lokho? Buhlula yini? Kwangenza ngifike kuthi ngidayisa umuzi nje ngoba ngiphezulu inqakeke. Buhlula yini ukwenza lokho? Shuthi nami singathatha ngokuthi nje vele usukhulile. Nami ke njengoba futhi ngihlala nezingane nomuntu nami nginenkinga eningi kodwa ke lokho sokusho manje ngiyakubona ukuthi kubaleke ukuthi nami ngivele ekhaya. Indlala ingabe ibikho ngoba izicabangisa into eziningi. Ngisho kanjalo nje. Sifunda ngamaphutha. Hayi. Cela ukubuza siswana. Uhamba lonke ekhaya futhi ungibizile amakhamera soxoxa lento nje kuphela. Uthi ungibizile amakhamera. Nasibuke izwe lonke leli sixabana. Buka nje manje siyabuka ukuthi siyaxabana ngidayisa umuzi. Abantu abaningi seze ngibukela leyo nto. Ngibone kuzoba lula mhlawumbe kubona uzokwazi ukukhuluma. Ngibone kanjalo kuzoba lula ukubona mhlawumbe uzoshesha ukukhuluma kubona. ngoba nasiqala ngithi wanqaba ukuthi umuzi awudayisa uphike kaningi so imagine if mengekho mekhona umunye umuntu nje ngekho la kungekho thina with cameras yabo ngabe mhlawumbe ugcina uthe ngiyawudayisa umuzi waphuma washiya sihlebe ehleli Hayi. Ngiyezwa. Ngiyezwa. Ngiyaxolisa. Hayi ngiyakuxolela nami. umuzi awusawudayisa Yebo. indoda yakhe siswakhe awusayithani ngicela uyi-unlove manje Yebo. phuma nje endodeni nasiswakhe abafana abaningi la emhlabeni asikho nje isidingo sokuthi uzofuna umuntu wasiswakhe uhlukumeza igazi lakho I don't think ukuthi lokho kumbono omuhle kuyinto eright Yebo. Hayi ngiyezwa. njengoba uyizwela ke mbukelo weBlack Life TV osisi bandawonye umbali umpume bakhuluma udaba labo olukhulu ukuthi ingeke bebe umpume mefuna umbali mefisa ukudayisa umuzi kodwa ekhona umpume ephila but right now happy ending I'll always say that because uyayisola manje umbali uyaxolisa kusisi wakhe siyathemba ukuthi going forward ngeke kuphinde kwenzeke into kanje ongeke afise futhi umpume umbali I meant to say ukuthi enze izinto ezinjalo kusisi wakhe njengegazi lakhe mina umlangeni Magasela ngikwenzela ade ngikuzele la ngoba uyazi ukuthi Black Life TV umsebenzi wethu ukuthi siyaqikelela ukuthi sihamba siresolve issue mekuyinkinga zomndeni asifuni ukuhamba sishiye kulenga and njengamanje even though sekukanje bexolelele sibona ukuthi kumqondo omuhle ezi Black Life TV ukuthi si-invite abantu abawocwepheshe abazokwazi ukuthi bahlale nabo phansi baba-counselishe yabo ukuze na next time going forward angaphinda abe nemicabango nje umbala ayibona ukuthi nayo ubalekile naye she can do better ngempilo yakhe mina umlangeni Magasela ngiyayidede inkondla I'm out It's the Black Life TV.